Sawubona Buthemba. Buthemba, ngadlwengulwa ngina 7 years. Umuntu wangidlwengula ngisakhumbula kahle wayivala ubuso, but ivoice ngakhona ukuyirecognize ukuthi eyobhuti wakwamakhelwane waboshwa. Ngesimo sokuthi ngangimncane Buthemba, wangidlwengula ngalento yakhe yayinkulu kakhulu, yalimaza isinye sami, so umchamo uyaziphumela nje. Umchamo Buthemba anguzwa noma uza, anguzwa noma mase ngiphisiwe, angizwa noma ngiphisiwe, uvela uyiphumele. Lapho Buthemba ngangina 7, namhlanje na 32, and ngiyasebenza nguthisha, ngiright nje empilweni, but lento le ayilungiseki, ngathi ngalimala ngimncane. Siyabingelela ngenza ukuthi sicela maqala ukungena kuleli khasi lethu Umgosi 2 wenza ubulungiswa, ucofa subscribe button kule channel yethu wenganza kwethu kuzeke manje sifaka ivideo uthole notification ukuthi ke sesifake ivideo isheshe ifike kuqala kuwena. Ngane zakwethu, mina-ke nawe bengathanda kulolu daba ukuthi ngizwe uvo lwakho lapha kwi-comment section ukuthi wena uthini ngalolu daba, yize kuwudaba olubuhlungu, udaba olungaginyisa imathe, udaba olungemnandi. Mina-ke nawe ngane zakwethu-ke besingahlangana kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba, banosizo sebengaphendula lapha kwi-comment section ukuthi bathini ngalolu daba. Danko. Mina nawe masiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu. Danko.